Sanibona. Emagatsheni nje esithombeni njani amahle. Thank you mathe nje yazinhle. La res. Ngi-installa khona la. Isithombe sakho asifaka phoyinosi. Mhlawumbe wasifaka kwamanye ama-post. Mina izithombe ngiyithatha kule post le engathi kuyona akufakwe iy'thombe. Abantu sebeyikhomentela kwa yabamimi yaqophaza nje 2025 yeah. Ayi bekubuye kubhede mfethu isho. Ngizothi unyaka wami yini vele. Hayi ungikhalise kakhulu kodwa futhi at the same time kuningi ngathini kuningi okungijabulisile. Kuningi engikufezile. Ngangikade kufisa nje. Kodwa ayungikhalisile. So angazi noma ngithi ukuthi unyaka wami yini. Shame upho mngane wakho lokhuzana yasesethu. Akekho. Afufunda. Azofunda bafethu isho. Kusasa ngiyabhala. Ahlahla angithili. Bafethu nibhale kahle Nkosi yami abazoqala ukubhala. Nibhale kahle. Ngathi ningaphasa. Kodwa phela nifunde, niphase ningafundanga. Yaladuma. Yamkhiza. Ngiyabona Ntondokazi. Erive 8 inch. Ndoda bani dala uxolo ngiyabatheka mfethu mangipostile ngiyabatheka ayobheka lapha kwi-timeline yami. Angwazi ama-price. Ngaze yale ngiyigqokile nje uthi kwi-special 1.5. Ngiyawudlala wezoli. Hayi kubonga mina cela umusa. Khali why ungibiza kanjani? Mana kuthi sho kuhamba kanjani elihle ungenzeli number yakho tu. Ngikwenzela number yami. Awungenzele. Sho lihle kuhamba kanjani? Awungenzeli number yakho.
Asebhele. Ufuna uba uphayo ubuvithike kangaka nje. Yalulu. Mangambuza nje athi uba indoda yami ngakhamisa engangitshela. Ngimbuze nje asho igama lendoda yami bese yasho ukuthi ikuphi la engangathi khona indoda yami engakhamisa. Ngiyanithanda nami wentombi yagodlokami. Okay guys, ngizofollow. Ngizana nokubona. Ya bengikhala ubona amehlami. Ya bengikhala mfethu. Hayi ukuthi ngiyakhala bengikhala. Okay ngiphe mfethu abungisizile. Ngiyawudlala. Ngizwa kusasa uzongi. Hayi angipheki mina. Kuyabonakala ngani bafethu? Bonakala ngani? Manje usendlini yakhe. Mina ngicela umngane wakhe kodwa ngale ndlela ya kanjani ayiphi indlela? Akazi izinto zomhlaba ziningi ngisho. Kuningi nje. Ngidla uphayi nefusion. Ifusion eyenzelwe esigubhini sekhuyi. Awube iba lesbian for mina. Nazo ke Emmanuel. Yimi lo. Unjani simamisa? Akekho. Angisakhali phela pride khulilem. Hey we partner in crime. Yeah, but Ishang understand mfana fuqama. Angizwa nje mfethu uthi uthina kodwa kunakemi. Noma yini oyishoyo okay. Ngiyakuthanda nami Ayanda ndoda. Dake lapho phiwe. Ngiyabonga wemumu. Awafethu kodwa la mbiyeleli la kukhona nifuna ukubuza at least ke. Ngazi nami uthi ngizothini la phambi kwenu. Amani lo nibingelelile ngizolo ngithe njani. Ngani ukuthatha amhlanje. Professor. Hayi ngizobe ngi-accept. Niyabona nani ngicobekela nqani ukukhuluma. Hey Maria, I love you too na. Ngiyabonga basi. Ngoba ja ukwenza ngempela. Usho ngani? Hey chairperson, hey samkelisiwe. Ngidla uphayi ndoda. Bafethu mina ngithi ngilindele imibuzo serious. Yeah. Oh wait. Thank you big boy. Ngabe ngiyabuza manje siyasho ayashesha ngibuye ngingaboni. Awayidlala ngapha. Kanjani manje kuyaxolisa. Lezi inkophe ezikwenza ukhala. Inkophe kade ngayifaka seliphelile iviki. Akwazi ukuthi ngabe ngisaxopheka namanje. Yabo Lwandiso. Sale Shifethu webani makwa esihle eyindoda. Ha. Angikwazi vela athi +44. Okay, yathi kuboza kucela kunomvelo bese ngiyehla kuphinde kunyuke. Mana ke ukunomvelo. Hayi ayimboni. Awubenikhiphele besikhiphele kuphi?
Azi noma isem Madam and se noma isesen Madam kodwa khona lapho bese kibeke lapho yabuza manje yashesha ndoda ningangibuzi ngokuthi ngifundaphi hawe mavela athi +66 shwele hawu siphamandla ngizwile thula ungabuzi ngizwile ukuthi uthenge kuze ubuzo baseyashesha thula ke mhlawumbe yes5 icomment yakho ngiyibona engine sengizwile angiphiki ayashesha vele ngizakufakazela can you make a video 2 million anginawo 2 million followers mina and ivideo yokubonga 1 million ngayenza 2 million anginawo angilonise lepho man magic ha hitch angibhalela ku-inbox angibhala ku-inbox ya wozoba i-boyfriend yami ngiyafunda noma uyasebenza ngiyafunda kodwa futhi ngiyasebenza yabo lehlena ngathomela umuntu ngidinga kuyaphuthuma umuntu awuba ngibhala ku-inbox aw leli kayisa ngisacela ngishayele mfethu ngishayele ngenele wena vele nginjani weqhawe nginjani banginje thank you Mira ya ngcono bayibona small ngidluphayi mfethu ngiyabonga iviwe leyo nto izohleli nayo ngihleli nayo iphi mina ngizoginqa wena into nje ngizoyenza ngazi ngihleli ngiyansizwa yakho ngihlala lapha eThekwini hayiseweni mangisho vote for American public choice. Votelwa phi? Oh. Unganami akekho. I do have inga issues. Ngikhule kabuhlungu. Even noma ngikhuluma kahle. Kuba ngathi umuntu ngiyamthethisa. Yabo. Ngine trauma. And ngisophinde ngihile. Ngiyabonga Tony. Squidjo ngiqala le account nje emhlabeni wami okuphila. Yeah, your friend like this. Ulihlezi uma ngisazofaka ngisalinde 7 days. But ngiqala le account yayivele u friend like this. Kwasekuqaleni nje. Ewe amhlenke sesha ubani heba imagodide. Ngimthegile nje emavelo nami ogcina. Wethu unandata kusmayile namhlanje mfethu. Now, bani angimazi loyo wakho. Ko Big Brother kuyakwenzani kuphela. Ayingeke ndoda. Mina ke mangangena lapha ngabe ngifuna ukuwina. Manje ngeke. Mahlaba ngithi angizwa ngikhuluma isiZulu. Ungangibuzi ke ikhwapha. Yamapholo bam. Wefani ngicela ushiye igama lendoda yami. Yes. Cala nje ungisiza ungitshela igama lendoda yami. After usushila igama lendoda yami bese ngiza nomunye umbuzo futhi engizocela ungiphendule wona. Yabo. Ngiyawuthanda nje mamshengu. Ngicela unangaki. Ungavela uthi angizogana ubhuti wakho.
What if uthanda amantombazana ampofu? Uthi umtholela intombi bese ufika nami. Usazongishonisapi? Ayikho ndoda wesena namhlanje akukhuluma imfethu ayikho right yazi. Asanda hawu my. Kanjani manje wena Lekhuzana? Ntsebe yeshinga. Ubani ishinga? Umuntu uqala umusha ishinga le ntombazane le. Angibhalela inbox elwazi. Azembhalela. Empahleni zakho vela wekamanye amakhala awekho. Nawekho ngabe kuvulela wardrobe manje izovela ethi ngishaya ebusweni. Kodwa awukho. Angigqoke enye ikhala mina ngifuna. Avele athi +44. Okay ngigcine phi yanzo sawona unjani nkosibani Nkosenhle. Ngaseres. Ushuthi ngiyalokhuza. Mathanda amadakhi ke. Mina futhi angilona idakhi. Kona bethi idakhi. Futhi alikho idakhi mfethu umuntu mayemnyama nje. But mfethu idakhi. Ngothini alikho idakhi yeso. Udakhi nowesilungu. But idakhi umuntu ongathi ngathi njani mfethu. Omnyama bese bamuhle. Yabo. Nakhona ezoba ileli dakhi elipholile. Yabo lamadakhi lawa apholile mfethu yo. Nje lamadakhi nje lawa nje. Yabo nje lamadakhi lawa. Yabo. But azulu nasinawo dakhi umuntu mayemnyama. Thani uthanda amantombazane amnyama. No. Akekho umuntu omubi. Khona umuntu omuhle. Mawungemuhle usuku right. Thiwa umuntu omuhle ngendlela yakho. Awuncese ndaba bani indaba emnandi. Ngiyaxolisa. Mana unsundu akusiwona yini ubrown. Mina ngikho brown ngiblack. Angikho brown mina ngiblack. Unsundu uba brown. Silona idakhi mina. Please. Yeah. Yebo. Ubrown mfethu. Afethu khona abantu ababrown. Khona abantu ababrown. Mina ngikho brown. Yeah, hlampe ngempero. Hlampa ayangena, hlampa ngenza engathi ngiyakhanya. Angikhanyi mina. Anyway last. Manje mayemnyama nkosama kulokukava kuthiwa dark din one. Udark din isilungu. Thina samaZulu. Njengoba ngishilo ukuthi esiZulwini awukho udark. Into nje emnyama. Khona umuntu omnyama, khona umuntu ongathi uyakhanya. Khona futhi umuntu othi mayikhanya kodwa yele ngasebumnyameni. Khona umuntu othi mayikhanya yele ngasempofini. So khona umuntu omnyama ke nokhanyayo bese ke nompofu. Alikho idakhi. Mina nje personally angiloni idakhi. Umuntu mangibiza ngedakhi mfethu idark beauty. Ngifila ngathi uyangisabela ukuthi mhlawumbe maye ezothi hayi ngimnyama ngahlaphe ngizo offendeka no.
Ngizothi lihlalo yidakhi cha sholo nje sazi ukuthi no ukhuluma ngalo mnyama. Manje ngathi uyamsabela ukuthi ankosi sami uzophatha yabuhlungu ayikho into ephatha yabuhlungu la. Yebo Thabang. Hayi indaba yoku dark beauty. Ya ngimpofu vele. Yebo uthi ulihlelo omnyama mina manje ngichaza ngingasho ukuthi ulihlelo yidakhi bakithi Nkosi yami ngeke ngioffende ngikhulekani. Ungasho nje ukuthi ungangicabangela ukuthi ulihlelo yidakhi. Mongasho ukuthi ulihlelo nechashaza usho ukuthi cha lo omnyama one male beast. Angilona idakhi mina Nkosi yami ningaze nje ningiduduze. Ningaze nje ningiduduze Nkosi yami please nje. Noma ngichaza ukuthi ulihlelo nechashaza. Nje kwalokho ke ayikho futhi into ekuthiwa Lela nenzani isilimo. Lela nenzani isilimo ayikho umuntu ekuthiwa mnyama kahle. Mnyama kahle kanjani? Khona umuntu omnyama kabi. Lapha kuWhatsApp manje uyangibuza ubani umsisa ngiyamtshela awu lathi bese yenye lentona yami yabo. Manje mfethu angifuni kube ngathi ngibambi i-artist thizeni ngathi nginqabe nalo yabo. Ngithe ngizotshela yena uLax ukuthi ngizokhuluma la cause mina ngeke ngithi hayi uLax ngoba ngiku-record nami sizothini. Yabo ngithe ngizokutshela bese ngiyakunika inamba yakhe ukuthi kanjani. Yeah. Ngathi usho kanjalo. Okay, hello. Hayi angikho mina. Awu angikho mina ingakho ngikutshela nje. Ngithintela nje phezulu. Yeah, alright. Ngisagweza. We last abanye basho njalo ukuthi ihlelo layideni emnyama. Ayazi ukuthi khona linenje. Lihle you didn't respond me at WhatsApp. Ufuna yini wena? Angibhalele inamba yami inbox. Angibhalele inamba inbox ngibona ukuthi ubhalele ulihle oyimina. Ishoki ngizokubhala WhatsApp. Ufuna umodel? Phala namba yomodel. Bune khombi. Yeah. Hayi lutho sidalo ke mina. Ayikho nje star mina ukukhola ngimhlophe khona akukho nje. Oh Friday lo Friday lo okay kulele. Ven. Angawaqala kodwa ikhuleka notishi yanqeneka bese Ngiyawuthanda weChrome. Sure. Bani uChrome? My boyfriend. Yabo ayipalisa. Oh, okay. Hi bo. Hayi kuright impela makunjanga ngoba Khantate ngende. Angisebenzi mina manje. Hawu, khantate ngende. Bethi ngizokhomenta kuqala. Ya ke lukusani siyabamukela. Alright. Bana ungibhalele WhatsApp. Ohlaza, kuthi umuntu omnyama umuntu ohlaza. Hayi brown. Oh, okay. Asemkhohliwe. Kodwa mina ngikho-green. Umuntu sesekhupha nawe impela message esisholo. Cha siyadeleleka shem. Hey msizi. Ngiyabonga mbali nechashazi lami. Manje isikhathi sincane ngisitholayo. Yabo thu bani uthuzi. Bathi hayi wemngani nami. My friend. Ngani wami? Sekukhumbulile manje. Ngiyagoqa ngizoxolisa. Ngithi ngingabamba yethu. Istinga.
uxolisani Ngoyisa ukho kwenzakalile. Kwalokho kwayizolo futhi ukuhlangana into engahlangene ngala. Ngiyixolisela bayithi uzala. Ngixolisa. Ngiyixolisa. okay Wole. hayi hawu cha ngingaqala ngempela Indaba. hayi adile mfethu angibandisa Kanti sathi ungekhidoza kwami khongibandla nje. Mawungekhidoza wami ngiyakhodola. Ngixolisa. kuba ngikhumbulanga buye kuzobuza uxolisa Mengizobuya athi ngiqede ngizikhulumise ebhasini ngisibona. Ngiyathi uthuwe. mfuni Bana ngiyaqolisa nje. Ngixolisana ngihlebezele bengezwa la xolisana Hayi lokho athi sekubangezona. nane Konke. mina uthu into engicasikele Iphi le ile yokuthi wena ngibhalela uhaheba TikTok. TikTok ona vela athi nje love you too Hawu ngiyaqola. Ukuthi bengahawu yazi benga-understand kumele awusasho leyo ukuthi hayi ngiyezwa ke mfethu ngiya understand avela nje nakhona awusho ukuthi I love you too uthe love you too ngiyaqolisa. Ngiyakuthanda ke. ususho manje No. buka nakho kunye izolo ngithe shono njalo Uthini? ukuthi uthanda uyangithanda wena Bese ngilena. okay Ngiyaqolisa. wavuka ekseni wathini Ngiyakuthanda. wathi hi angisho ungasasho manje wavuka ekseni wathini Ngifuna wathi ngisho hi ngifuna ngisho manje ngisho. bengifuna usho izolo Ngifuna ukusho manje ukubona. hayi ungabe Lo mangisho efonini la kuyenza iset ngoba makusanga ngisho. ubungasho ubungazi ngani pho la uzosho Okay, asengiyasho sengila. aseke isidinga ngisafuna Bomuhle kanjani mama. ngimuhle ngomnceke xolele Nayo ukhenza umuntu wethu. yini ayi cha Asangithanda ngani? hayi Asangifuna. wena ngoba uhluleke ukuthi uyangithanda izolo wena ngoba ungasangifuni But ubungasho ngani pho sengile. ngi-understand elisusulele wavuka ekseni wathini wathi haya ngithi Ngiyaqolisa sithini sami. imawuxolisa manje Mali hleza yini? hawu cha Ngiyaqolisa nje. hawu bukitagida lapha kwidrama zakho uzocala ukuthi axolisa Ngiyaqolisa ngibona. hayi ngisazocabanga Ngiyacabanga. ngisazocabanga Ngicabangela. ngicabangela Ngicabangela. wena adile yini Ngicabangela. okay phela shona ngani ukuthi lihle ngixoxisela ukuthi nokuthi Asilaleli abantu balaleli indaba zethu. Mahleza wami. ngihlebezele bengezwa sure mana okay qala 1 Mahleza wami. uxolisani Ngiyaqolisa isikhuluma 2 3 esikoleni 4 khona so lo kade ngikusho ngiyaxoxela u-in kodwa ngisho usukhohliwe nothi ngitheni lokuthi kade ngihamba noba esikoleni yabo sakuthi serious ngiqeda kusho manje ngithe mina ngiqasikele into eziwu2 ngakusho ukuthi nakuphi awukusho bona wathi wena ubungazi uzothini oh yazi ukuthi ave ayikho bethu into ebuhlungu nginyelile mfethu lana yes ayikho bethu into ebuhlungu ukuthi umuntu umbhale paragraph eqede reply ngo1 word ngiyaqolisa
Azumushe kanjani for ama-paragraph. Phela kumele ngibhalele wena. Paragraph. So andine. Phakama ngidli. Manje ngixoxa. Hayi ngithuthi ngicabanga uzobambe umuntu wakho futhi bese uyakhala. Uzongithunuka lapha. Ngeke. Sengifuna ukukhala eduze kwakho. Phela so angiphakami. Ngicimele bodidla. Hayi bafu. Ndilesi sami. Yabo sisami sesikhulile. Yadlala. Hayi sizobotengekho. Angitshela bese. Uthini? Khona vele ngiyibekile ngitshethe Uqapha manga. Ngitshela ukuthini? ngamtshethe okay ngiyabonga bese ngifuna ukuyithatha vele ngiyibeke ngawo ngizomkhumbuza. Waqatshela ukuthini siwa? Andele yini? Mama. Papa yenik sazoba sinema la. Ningabe nisavela la. Efonini yethu. La mpidlense ethu yo. Yini manje ngolokhuzana? Thank you. Ngubusisi wakho. Inkomishi awusana. Wena nawathatha inkomishi yakho ngale? Ngiyithatha awugcina ngiyanga. Hawe? Sawazongilima. Bayitshotshile. No bezu2 zifana. Shuthi phele yami ehambile. Uthi Nicole sukani la kwifoni yami. Awume inkomishi njani? Bezu2 ngithi inkomishi zethu. Athi ngiyibuka iphi khona iphi Ilapha ekhabetheni. Ngiyithatha. Igoqinelo khuzani nge. Ngiyabona uyikiba. Akusiyimi ndoda. Ngisho napho inkomishi. Bayitshontshile mosla. Kule flow mfethu batshontsha negross akusiza khona uthi anginayo. Andile bezu2 inkomishi bezu2 zifana ulokhuzani ngiyabonga phela hlahluphela ulokhuzana ngithi injena nse uma ngangithe mina ngicethe ngithengele inkomishi eblack and white yabo asakayithola inkomishi ezi black and white wangithengela ebhalwe kanjalo bese wathi ke angithathele nawe so bezu2 mfethu ayisekeni phela iminyaka ucinga phela kusho ukuthi ubone ifanela yena ingangifanele mina bengeke bemfethu ebona into ingifanele so ke mina ngiposta egroupini ngithi ngiyotshotsha iglass yami ngathi ngaphuza kaye ebhodle kahle uyaposta la ngisho egroupini hayi bakadlala ibo ayibo ibheka yo i-charger yakho iyangishisa ebusuku ifana nami nawe uyashisa konke ngishisana ngayo ukhona into engishisayo konke ngishisana ngayo ngibelesele seqaplanaphi manje sisukelwa Nisukelelani sisukelelwani hayi cha bandla ndila emna ngilimaza pena naso sisukela mina ngidlela uphayi la kushisa andile ebusuku akasho ukuthi ushisa mina uthe nje uyashisa washiya kanjani ngasho nje ushisa mina wesimanga asenze imvelo ibhesha sendala kweba kwethu umuntu vala senze andiyini uzongothi sefoni yami kade ngagcina wazothi sokwe njani kade ngagcina uvale senze ndoda andiyiko sawa bethu uyabazi bethu labo banjani
Angisazi senzani. Bazokuthatha serious. Kodwa senzeni. Siyenza kabi. And senza lento ngabadingi. Sicela ibonile yami. Ungavali ngisaphuza. Oh. Mina vele naphuza libheshe nginani. Apho sazofunda doda kusazongibhala kuseni. Okay, asibe senza. Unangakweni? Nga 60. Ade ngaboni ngicabanga. Andile. Hawe ma. Wenzeni mawakho? Yeah? Wenzeni mawakho? Wenzeni uma wami? Ngeke ngathini ngomama? Usawe ma. Bangisho. Ngiyaba Uncle Wolfers. Ku Facebook. Awuthi. Hawe, ngiyabonga weSelindo. Ngo-8. Ane? But hawe mngani wami. Sabana kwanda. Eish, bafata akekho. Intona zabantu. Okunomsebenzi nje kubo noma uDecember engibiza. Ngizodla. Yenzani manje ini? Hayi. Hayi cha. Ayiboyini? Ingayilimaza. Uyithunakile ncese. Singena kuzana. Ulinyazwa yini? Yabo kathi sigejele stage. Kathi like kunomuntu oshayise kumina. Ngimbonile lungicasulile. Akungishayise bese sanga noma sithephe ezobuko. Ngimbonile bekuyintombazane. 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 Ngiyibonile nje. Sengizoyishita ingela kade ngenza ngesengizoyigela aba. Ingela mnehleka. Bushiyani? Mina bengihleka inthiya. Lela ndiya lele shapha estrobi labengihlekela indiya. Wena ngizeka ngakubona ngesikhathi bengimanga lutho andile igroup yakhe impela yaphefa bese ecishe kuyoqeda ngaze ngize ngimbone. Uyifollow waliyangane le le. Hayi ngifollow. Hawu. Bengibuza ukuthi ayifollow wani. Unini bafethu unini umcimbi 16 December. Uyathi fire now. Siyangibhala kanje. Ngibhalela ukuthini? Kodwa ngafika ngathi small. Yangibhala ukuthini vele? Wathi small? Ayo. Ayibhala ukuthini? Hawa fethu kusho ukuthi imicimbi eminingi ke. Cha bafethu kodwa ngiserious ngempela ngidlala. Ngithi ngakithi hawe man ngisho lento ku live ukuthi indeni shop. Aweshele ngiyadlala ulela nje alixakile ukuthi waphela molibuka ngehlo mona njengami ubona ngathi yabonesho kodwa ayilipakile noma ngabuza uAndi angithi nkabana angisilipakile wangifakaza izinto engingazazi man usho ukuthi uqonda ukuthi ineshwapha babuza mina lipakile ini indlela lesegruphineni sengibuka abantu ukuthi bapakile mina manje akazi kwenziwani maswazi kwenziwani afethu ngiserious kodwa ngempela ngiyadika afethu namuhla indoda yakhe ayikho indoda mba wena ngicishe ngaphosta le video apha sapha yeah okay baba yini ngiyabona masazongikhumbuza Seku-8 baba yini Ngibase ngithenge ngathi ngizokhipha umuntu Natisha